Kulongola uphile ukushumayela pastor uningeke sibheka udaba lamaphupho njengendawo lokubaleka kufanele ukuthi inamba ungayisebenzisi ku WhatsApp ufake i-airtime ungifonele kusongo 9 la 5 ntambama kuphela Monday to Friday kuphela vula amathongo sawona phasa so uma upupha uthenga ogwaye kusho please ngicela ungichazele upupha uthenga ogwaye you can be buying it's either a boxer or buying cigarette or cigarette you're buying something or with ganja yabo marijuana you can be buying sniff kuyafana so one ngokwesintu uma upupha ogwaye kupha ngaba oluhluma uthenga olusho ukuthi kungenzeka ukukhombisa ukuthi kunesidalwa omnye ngathi ithongo elifuna ulibhemise ngakho kumele uthenge ngabe uyawuphahlela noma uyawubika ngoba ukhona umuntu owabe ewubhema lowo sikilidi noma lowo gwayi lowo ngesikhathi saphila yabona 2 kuyenzeka uma upupha ugwayi kube upha oluhle uma uthenga olusho kungenzeka uma kungukuthi kade usanda kwenza umsebenzi wesintu noma kade usanda kwenza iladi awuzange ufake awuzange uthenge awuzange ube khona emsamo manje uyakhonjiswa ke kunesidalo esiyukhalelayo esingawubhenyiswanga ngoba omunye umuntu lephupho linokufika kade isanda kwenza umsebenzi kade isanda kwenza iladi ayibone sethenga ugwayi kusho ukuthi ukhonjiswa ukuthi ke uyenze kahle iladi wenze kahle umsebenzi kodwa kwashoda ugwayi lo ongekho ngabe usikilidi ngabe usnefu ngabe imboza ngabe noma bengugwayi kodwa ke sibheka ngokwenkolo 3 uma upupha ugwayi upha oluhle uma uthenga oluthi uyaxwayiswa noma uyakhonjiswa kumele uqinise umkhuleko ke ukuze ukwazi ukuqhelisa nokuxosha umoya ofuna ukukuphambukisa uphinde ukungcolisa wena ngesimo somoya kwagwayi noma nesimo sento ewugwayi yamona siyabonga.